Ukuphumelela kwakho akusho ukuthi ugcine isikhathi esingakanani usebenza noma ukuhlakanipha kwakho. Kuyamangalisa ukuthi ukushintsha empilweni yakho akubangelwa ukungabi namandla, kodwa yikuba uvaleleke emfanekisweni olukhulu, umbono wenu ngokwakho ongakaze uqaphele. Uyisigqila sombono, hayi lowo obonakala esibukweni, kodwa lowo ophila engqondweni yakho. Ngesikhathi lo mbono ungashintshi, lutho olukhulu alushintshi ekuphileni kwakho, konke kungase kushintshe ngokubonakalayo, kodwa kuzobuyela lapho kwaqala khona. Wake wazama yini ukushintsha okuthile empilweni yakho, wenza amaphupho amakhulu, wabutha isibindi, waqala ngentshiseko enkulu bese, ngokungazelele, ungazi ukuthi kungani, ubuyela khona lapho uqale khona. Uqala amasiko amasha, ukuvuka ekuseni, ukuzivocavoca, ukulungisa izimali zakho, ukufunda nsuku zonke, futhi amasonto ambalwa konke kuhamba kahle. Kodwa-ke, intshiseko iyancipha, ubuvila buvela, amasiko amadala abuya futhi ngokushesha konke kuyafana nangempela. Uke waba nakho lokhu? Akuyona inhlanhla embi, kungukuhlelwa kwangaphakathi. Kukhona uhlelo oluthule olusebenza ngaphakathi kwakho olunembopho elula, ukugcina isimo. Lolo hlelo libizwa ngokuthi umbono wakho ngokwakho. Indlela obuzibona ngayo ngaphakathi ichaza ngqo ukuthi uthola malini, indlela ophatha ngayo, abantu obathandana nabo, okuvumayo noma okwenqabayo, okubekezelayo, nokuthi ucabanga ukuthi kufanele ufikelwe kuphi. Lokhu kuhambisana nazo zonke izici zempilo yakho, umsebenzi, izimali, impilo, uthando, ukholo. Angikhulumi ngomfanekiso wakho esibukweni, kodwa ngumbono wengqondo, umbono obuwakhile ngawe. Lo mbono usebenza njengomlawuli wokushisa. Uma uzama ukuqhubeka ngaphezu kwemikhawulo ebekwe yilo mlawuli wangaphakathi, uzokudonsa emuva kwisimo sakho esidala, ngokuzenzakalelayo, ngaphandle kokuzikhandla. Isibonelo, umuntu ohola amarandi ayi5 kuya kweyi10 ngenyanga uthola ibhonasi engazelele yamarandi ayi5 kuya kweyi15. Kwenzekani ngale mali? Uyichitha. Kuvela iphuthumayo, ukuthenga okungazicabangi, isivumelwano esingenakuphikwa. Ngezikhathi ezimbalwa, ibhalansi yakho ifana noma imibi nakakhulu. Kungani? Ngoba ingqondo yakho ayilungile ukugcina, ukuphatha noma ukwanda kwale mali. Umlingisi ubekwe kumarandi ayi5 kuya kweyi10. Anoma iyiphi inani eliphezulu licatshangelwa njengokungakhululeki, futhi uhlelo luzokwenza okudingekayo ukuze lube buyele ekwazini. Uyaqaphela amandla alo? Kufana nomshayeli ozenzakalelayo wengqondo, ukugcina ukhona ekujikelezweni, ngisho noma lokho kujikeleza kukubangela ubuhlungu. Lokhu akuyona imbangi, kuyisayensi. UDokotela uMaxwell Maltz, umchwepheshe we-psychosurgery, wabhala ekuqaleni kwama-1960 ukuthi intuthuko enkulu yezokwelapha kwengqondo yaleso sizukulwane kwakuwukuhlangenwe ngamandla omfanekiso. Waphawula ukuthi, ngisho nasemuva kokuhlinzwa kokwakha kabusha kubaguli abaneziphukuphuku ezinzima, abaningi babezazibona besonakale, ngoba umbono wangaphakathi wengqondo awuzange ushintshe. Lo mkhawulo usebenza njengomshayeli ozenzakalelayo wezindiza. Ungahlela uhambo oluvela eChicago uya eParis. Phakathi nohambo, indiza ithinteka yimimoya, ukuxakama, ukushintsha kwezinga lokucindezela, kodwa uhlelo lokuphepha luqhuba ukulungiswa okuqhubekayo ukuze buyisele indiza endleleni. Manje, cabanga ukuthi lokhu kusebenza kanjani empilweni yakho. Ungase unqume ukushintsha, ukusebenza isikhathi esithile, kodwa uma ungawushintshi umbono wakho ngokwakho, uhlelo lwakho lungaphakathi luzokuthusa emuva lapho uqale khona. Kwenzeka lokhu kimi. Ngaphambi kokuba ngiphumelele, ngikhulume, ngibhale izincwadi, ngangiyindoda engenalo iqhinga, engenalo ithemba, ngisebenza imisebenzi ehlukahlukene. Ngishintshe amathayi, ngageza izimoto, ngalula izitebhisi zasefactory. Konke lokhu kwangenza ngazizwa ngincane, ngoba ngaphakathi ngangiyibona nginjalo. Kuphela lapho ngiqala ukushintsha umbono wami wangaphakathi, hayi ngesikhathi esisodwa, kodwa ngendlela eqondile, ephindaphindayo, ngenhloso, iqiniso langaphandle laqala ukubonisa lo mbono omusha. Abantu bavame ukukholelwa ukuthi kudingeka bashintshe izinto ezibazungezile ukuze bazizwe behlukile, kodwa kuyaphambene nalokho.
Shintsha umbono wakho ngokwakho futhi izinto ezibazungezile zishintshe ngenxa yalokho. Okumangalisayo. Ucwaningo lwe-Yunivesithi yaseStanford ne-Yunivesithi yaseYale lubonise ukuthi indlela umuntu ozibona ngayo iyathinta ngokuqondile ukuziphatha, amazinga okuzethemba, izinqumo zezimali, ngisho nendlela umzimba wakhe uvikelwa ngayo. Akuyona into yokwelapha kwengqondo kuphela, kuyisayensi yemvelo. Umzimba ulandela ingqondo, futhi ingqondo ilandela umbono wakho ngokwakho. Ngakho-ke, ngibuza, ungubani lapho akukho muntu obona khona? Uzibuka kanjani wedwa? Uyakholelwa ukuthi ufanele ukunqoba noma ucabanga ukuthi impumelelo iyilwimi labanye? Abantu abaningi abazi ukuthi basebenza ngaphansi kohlelo lwakudala, mhlawumbe olufakwe ngesikhathi sobuntwana. Amazwi afana nokuthi awulungile ngokwanele, imali ayikho kubantu abanjengathi, awukwenzi lutho ngendlela efanele abe ngamakhondi wengqondo aye athwalwe kuze kube yilapho ukhula ecabanga ukuthi ayiqiniso. Kodwa kuthiwani uma ngithi lokhu akulona iqiniso? Kuthiwani uma ungaqala ukulungisa lo mbono ngokwakho namhlanje? Awudingi ukungikholelwa, vele uzame. Ngesonto lonke ekuseni uma uvuka, khuluma phezulu, nginamandla. Ngicebile. Ngikhululekile. Ngingumuntu omangalisayo. Phinda izikhathi eziyishumi ngosuku, uzizwe, futhi ubone impilo yakho engcono njengoba iyisikhathi. Awudingi ukwazi ukuthi lokhu kuzokwenzeka kanjani. Umsebenzi wakho ukushintsha umfanekiso, okunye indawo yonke izokwenza. Wake wabona yini ukuthi abanye abantu babonakala bevaleleke emkhawulweni ongabonakali? Bayaya ezikoleni, bafunda izincwadi, bahlanganyela ezikhulwini, bashintsha imisebenzi, ngezinye izikhathi baqala ubudlelwano obusha, kodwa bahlala endaweni efanayo. Bashintsha isithombe, kodwa indaba iyaqhubeka ifana. Kubonakala kukhona iphethini yolawulo, umjikelezo oqhubekayo, ngisho nasemizameni eqondile yokushintsha. Lokhu kunengama, iparadigma. Ukuqonda lokhu kufana nokuthola isihluthulelo selinye isikhamu lapho uvaliwe khona ungazi. Iparadigma yiyona inhlangano yemibono, amasiko, namaphethini afakwe ngokujulile engqondweni. Ziyizinto ezaziqondwa impilo yonke, emindenini, esikoleni, emphakathini, ngaphandle kokubuza. Yilokho okwenzayo ngokuzenzakalelayo, nsuku zonke. Okwesabisayo. Awazi ukuthi uyenza, vele uyenza. Cabanga ngomthengisi. Umphathi onolwazi angakwazi ukubikezela, ngokuqondile okumangalisa, ukuthi amalungu eqembu ngalinye azokuthengisa malini ngenyanga ezayo. Kungani? Ngoba wonke umuntu usebenza ngaphakathi kwephethini ehlala njalo. Ngisho noma kunama-trainings, izikhuthazo nemigomo emisha, iningi liyaqhubeka linikela ngemiphumela efanayo, inyanga nenyanga. Inkinga ayikho enkambeni, kodwa yiparadigma. Kwenzeka lokhu kubadlali. Uqeqeshi uyazi impumelelo eqondile yomdlali. Ngaphambi komjaho, umdlali usezifakile ezingeni elithile. Angase abe namandla okwenza okwengeziwe, kodwa uma iparadigma yakhe ithi akakuhle ngokwanele, umzimba uzolalela ingqondo, futhi impumelelo izofanana nombono anawo. Manje, cabanga ngawe. Yiliphi izingxenye zempilo yakho ozizwa njengoba uqhubeka, kodwa awuphumi endaweni? Kungase kube ngezimali. Uqoqa imali, kodwa kukhona okuhlala kuvela ukuthi kuye kubangele ukuthi uyichitha. Kungase kube ngokuthanda. Uqala ubudlelwano obusha, kodwa kuhlale kuphela ngohlobo olufanayo lobuhlungu. Kungase kube empilweni. Uqala ukuzinakekela, kodwa ngemva kwamasonto ambalwa, ubuyela esimweni sakho esidala. Akusikho ukuthi uzikhandla kangakanani. Uma iparadigma ingashintshi, umphumela uzoba yilowo njalo. Ngiyakhumbula isikhathi lapho ngishintsha imisebenzi njalo. Ngangizizwa ngixakile, nginganelisekile. Ngangicabanga ukuthi inkinga kwakuyindawo, umqondisi, umholo. Kodwa-ke, iqiniso, inkinga kwakuwukuthi ngiyikholelwa ngiyini. Ngangizibuka njengomuntu ongenamandla, engenayo amathuba amakhulu. Ukuzama ngakunye kwakuwukungashintshi kwephethini efanayo yakudala. Kwakufana nokuzama ukubaleka etilongweni uthwele izikhiye ephaketheni, ungazi.
Lokhu kubopha kwengqondo kuyajwayelekile kunalokho ocabanga khona. I-Yunivesithi yase-Harvard yenze ucwaningo mayelana nemiphumela engaqondakali yokuziphatha kwezimali. Imiphumela: amaphesenti angama-87 abantu benza izinqumo zezimali ezibekwe emibonweni yabazali, ngisho noma le mibono isendala noma imbi. Okusho ukuthi abaningi bazama ukwakha impilo entsha ngezinto zakudala. Lokhu kuyangozi ngoba iparadigm ithule. Ayikhaliphi, iyayinquma futhi ucabanga ukuthi yilwimi lakho. Uyakholelwa ukuthi uyesaba ukuzama, kodwa iparadigm yakho ikukhuselwa kuphela ukungaqhubeki ngaphezu kwemikhawulo ecabanga ukuthi iphephile. Ucabanga ukuthi awukwazi ukugcina ukugxila, kodwa iparadigm ekuqeda emuva ekuthuleni kokuxakama. Uyakholelwa ukuthi awuzalelwanga izinto ezinkulu, kodwa kube yiparadigm yakho eyinqumile ngesikhathi uyingane. Amaphethini ayaphikelela. Awapheli ngenhloso enhle. Ungenza uhlu lwemigomo yonyaka, unamathisele izikhumbuzo esibukweni, ubuke amavidiyo ahlanganisa abantu, kodwa uma ungayilwi iparadigm ngokuqondile, izokudonsa emuva, njengokubopha okunqenqemeni. Ngakho-ke, isinyathelo sokuqala sokuqeda iparadigm ukuyazi. Zibuze, ngisaphi lapha? Yimiphi imiphumela ephindaphindayo ekuphileni kwami? Lo mbono ukuthi angikwazi uvela kuphi? Ngisiphi isikhathi somlando wami ngamukela lo mkhawulo? Kuphela ngemuva kokuthola le miphendulo ungaqala ukubhala kabusha isiqephu. Ukubhala kabusha kudinga ukuphindaphinda. Phakelisa ingqondo yakho ngemibono emisha nsuku zonke. Zibonakalise ezintweni eziqinisa ukuthi ungubani ofuna ukuba khona, hayi ukuthi ungubani. Hlala nabantu abaphila impilo ofuna ukuyiphila ngoba basebenza ngeparadigm ehlukile. Zama ukubona iqiniso lakho elisha, ngokucacile, ngomzwelo, ngokukholelwa. Ngikunikeze umsebenzi. Ezinsukwini eziyi-15 ezizayo, khetha isikhathi esibekiwe, uma uvuka noma ngaphambi kokulala, bese uchitha imizuzu emihlanu ubhala, ngiyabonga ngoba manje ngiphila ngokuya ngeparadigm yami entsha. Ngingufaka inguqulo yakho entsha, empilweni ocebile, othembekile, ophumelelayo. Bhala njengoba sekwenzeka. Zizwe ukuthi kuzoba njani ukuphila kanjalo. Inhloso iwukubonisa ubuchopho bakho ukuthi kunendlela entsha. Uma ushintsha umkhawulo wezingqondo, ushintsha umphumela odonsa. Yilokho lapho konke kuqala khona ukuguquka. Akuyona into yokuba ngaphandle ukuya ngaphakathi, kodwa ngaphakathi ukuya ngaphandle. Wake wabona yini ukuthi abanye abantu baphila ngomzimba wabo? Bayalula, bayakhuphuka, balula futhi babuyele lapho baqala khona. Bayadla ukudla okunempilo, bayasika ushukela, bayaya ejim, bayazidela konke, futhi noma kunjalo umzimba uyaqhubeka ubuya kulwaluhlaza. Kubonakala kukhona amandla angabonakali asusa konke emuva. Futhi iqiniso kukhona. Amanga alobubizo kukubona ngokwakho. Abantu abaningi abazama ukulula bakholelwa ukuthi inkinga iyona ukudla. Bayala ichokolate, isinkwa, isoda, ukudla kwasebusuku. Kodwa imvelaphi yenkinga akuyona into engqondweni, kulokho okusekhona engqondweni. Uma uzibona ngokujulile njengomuntu onesisindo esiningi, lo mbono wengqondo uzokulawula izenzo zakho ngaphandle kokwazi. Ngisho noma uzikhandla, ngisho noma ulahlekelwe isisindo isikhathi esithile, uzobuyela isisindo. Ngoba umzimba uzolandela umfanekiso onawona ngokwakho. Kufana nokuqhubela imoto ngevili elivaliwe. Ungasheshisa, kodwa uzoqhubeka uqhubela ejikelezweni elifanayo, ngaphandle uma ushintsha umkhawulo ngaphakathi. Ngiyakhumbula owesifazane owayehlanganyele kwenye yezinhlelo zethu. Wazama konke, ukudla okulinganiselwe, ukuzila ukudla, ukuzivocavoca okuqinile. Ulahlekelwe amakhilogramu ayishumi nanhlanu futhi ngokushesha ngemuva kwalokho wathola konke futhi nokuningi. Wayezizwa ehluliwe, ehlanganyela. Phakathi komsebenzi wokubona, wayenombono. Waphawula ukuthi, kusukela ebuntwaneni, wayezwa umama ethi abantu bomndeni wethu banjalo abakhulu. Wakhulile ekholelwa ukuthi akunakwenzeka ukuthi abe mncane, ukuthi umzimba wakhe waqondwa yi-genetics noma izinga.
Futhi lo mkholelwa wakha umfanekiso ayewuphatha. Kusukela ekuqaleni lapho eqala ukushintsha lo mbono, ukubhala izitatimende, ukubona inguqulo entsha yakhe, ukuphazamisa imibono emisha ngomzwelo nendlela ehlala njalo, umzimba waqala ukushintsha ngalesi sikhathi ngendlela ehlala njalo. Ngoba ingqondo yayilungiswe kabusha. Lokhu kuwona okuningi kunokuba yisindo. Kuyasebenza ngemali, ukuzethemba, ubudlelwano. Umbono ngokwakho uwumodeli, iqiniso liyinto eyigcwalisa. Isayensi iselikufakazile lokhu. Ucwaningo lweYunivesithi yase-Ohio lubonise ukuthi abantu abamukela ubukhulu ohlukile, isibonelo, ukusho ukuthi ngiyindoda enempilo esikhundleni sokuthi ngiyadla ukudla okunempilo, banamathuba amakhulu kabili ukugcina imiphumela isikhathi eside. Ngoba akusona nje ukushintsha ukuziphatha, kodwa ukushintsha ukuthi uyakholelwa ukuthi ungubani. Yilona yona ingxenye ebaluleke kakhulu. Ngoba abantu abaningi, uma bezama ukushintsha umzimba, bakhohlwa ukushintsha ingqondo. Bayalwa nohlelo lwabo lungaphakathi njengoba beqhuma emanzini. Bayazama ukuphoqelela imiphumela, kodwa baqhubeka beholwa ngomfanekiso ofanayo, iparadigm efanayo, ngumshayeli ozenzakalelayo ofanayo. Futhi kwenzekani? Baqala ukwenza ubuqili. Usuku lokukhathala liba isizathu sokungayi ejim, iviki yonke ibe yisikhathi sokuphuza ngokweqile. Futhi konke kubuyele lapho kwaqala khona. Ngoba ingqondo ifuna ukulingana. Futhi uma umzimba omusha ungafani nombono wangaphakathi, ingqondo izokwenza indlela yokubuyisela konke kulona iyibona okuvamile. Ngakho-ke, uma ufuna ukushintsha umzimba, noma yini empilweni yakho, udinga ukushintsha umbono wakho ngokwakho kuqala. Misa manje uzibone, ngizibuka kanjani? Akuyona into engifuna ukuba yiyo, kodwa yilokho ngempela ngikholelwa ukuthi ngiyikho. Mhlawumbe uzobona ukuthi usaphoqelelwe kuwe ongakaze uqaphele ukuthi ufanele ukuphila kanjani. Mhlawumbe uzobona ukuthi uphatha indaba engawe, kodwa isala ilawula izinqumo zakho. Ukushintsha lokhu kuqala ngenhloso, ukuzivocavoca, ukuphindaphinda. Qala nsuku zonke usho ukuthi, ngingumuntu okulula, osebenza kanzima, ophilile. Umzimba wami ubonisa impilo yami yangaphakathi. Zibone uhambe ngamandla, ugqoke izingubo ofuna ukuzigqoka, ubuke esibukweni uzizwe ukhululekile. Cabanga ngezinto ezincane, kuzoba njani ukudla kwakho kwasekuseni? Uzozizwa unjani uma uhamba esitaladini? Ubuhlobo bakho nomzimba wakho buzoba njani? Ubuchopho abukwazi ukuhlukanisa into eqinisekile nalokho okucabanga ngayo ngomzwelo. Ngakho-ke, uma uphala lo mbono ngokujulile, umzimba uzolandela. Ngoba umzimba uhlala ulalela ingqondo. Ungalwi nalokho ofuna ukulushintsha. Shintsha umfanekiso walokho ofuna ukuba khona. Bese vele vumela impilo iqale ukulandela lenguqulo entsha. Yilona imfihlo. Akuyona into yokudla, akuyona ijim, kuyilona into oyakholelwa ukuthi ungubani. Wake wacabanga ngezinqumo eziningi ozenzile ekuphileni ukuze ungadumisi muntu. Zingaki izikhathi uthole isisombululo lapho ufuna ukusho cha? Zingaki izindlela okhethe kuphela ngoba kwakuyilona okuyilindelwe ngawe? Iqiniso liwukuthi abantu abaningi baphila incwadi engake yazibhalelwa yona. Futhi okwesabisayo, abazi. Bakhulile bekhuluma ukuthi kufanele babe ngabaqapheli, bafunde, bathole umsebenzi omuhle, bashade, bathenge izindlu, bakhulise abantwana, konke kulandelelana okubonakalayo, okugxilile. Futhi lapho, ngaphakathi, okuthile kuqala ukukhala kuthi lokhu akuyona into engiyifunayo, bayaphahlaza izwi ngezizathu, angikwazi ukudumisa umndeni wami, ngiseseqonde ukubuyela, sekuphelile ukushintsha manje. Kodwa ngithi ngokukholelwa konke engikuphathile ngeminyaka yokutadisha nokuhlangenwe nakho, lo mbono wempilo akuyona impilo, ukuphila ngaphandle kwesisekelo. Abaningi baphila ukuze bathande abanye. Benza izinqumo ngokwesaba ukwahlulelwa. Bahlala emisebenzini abayizondayo, ubudlelwano obubopha, amadolobha abangaphileki kuwo. Uyazi ngani? Ngoba ngokujulile baphatha umbono ngokwakho ngokwamukelwa kwangaphandle.
Abaphili njengoba benjalo, baphila njengoba becabanga ukuthi kufanele babe khona, ukuze bathole uthando, ukwamukelwa noma inhlonipho. Ngibonile lokhu kwenzeka izikhathi eziningi ezikhulwini nasekulungiseni. Abantu abafika behleka ngaphandle, kodwa balahlekile ngaphakathi. Abantu abaneziqu, imisebenzi emangalisayo, ama-akhawunti asebhange azele kodwa banezindlala ezingagcwalisiwe. Ngoba benze konke abakutshelwe ukuba bakwenze, kodwa bakhohlwe ukubuza, lokhu yikho engikufunayo. Ngiyakhumbula umfana owayengifunele ngemuva kokukhuluma. Wayengumkhakha wezibalo ofundile ngeziqu, wayesebenza kumphathi omkhulu. Wayenayo yonke into, ngokusho kwezindinganiso zomphakathi, echaza impumelelo. Kodwa lapho engibona emehlweni, kwakukhona okuphukile. Wathi, "Bob, nsuku zonke ngingena emotweni, ngiphefumula, ngicela uNkulunkulu ukuthi angidingi ukuqhubeka nokuphila kanjalo." Uyazi ukuthi yini ayefuna ngempela? Wayefuna ukuvula isikole somculo. Wayefuna ukufundisa abantwana ukudlala ipiano, ukwazi ubuhle bobuciko. Kodwa akakwenzi lokho ngoba abangama-engineers bayazuza futhi umculo awunawo ikusasa. Lawo kwakuwona amazwi evela emndenini, ekolishi, kubafundisi, kubangani, futhi abe ngumbono ayenawona ngokwakhe, umuntu ongeke adumise muntu. Kodwa ngokuhlala impilo abanye abayibekele, ubelahlekile. Uyaqaphela ubunzima balokho. Mhlawumbe usaphila okuthile okufana nalokho manje. Mhlawumbe ukhethe indlela ngoba yayibonakala iphephile. Mhlawumbe ulahlekele iphupho ngoba lalingekho ezintweni ezivamile. Mhlawumbe uthulile iqiniso lakho ngokwesaba ukubonakala uyiwula. Futhi yikho lapho inkinga ikhona, ukhombise umbono ngawe ngalokho abanye ababekufunayo. Futhi lo mbono ulawula konke. Uwumkhawulo wezinqumo zakho. Uyachaza ukuthi ucabanga ukuthi ufanele uthole malini. Uyachaza ukuthi uziphatha kanjani ezindaweni. Ulawula ngisho nokuthi yiliphi uthando oluvumela ukuba luqonde ekuphileni kwakho. Kodwa ngizokutshela into, awusadingi lokhu. Awudingi ukuthwala umthwalo wokujabulisa abantu bonke. Awuzalelwanga ukufaneleka ezintweni ezinye abantu azilindele. Uzalelwe ukuphila ngamandla, ngokwethembeka, ngeqiniso. U-Oscar Wilde uthe into engingayilibali, ukuqhosha akuyona into yokuphila njengoba sifuna, ukuqhosha ukuthi abanye baphile njengoba sifuna. Ngakho, kungani uzidela kangaka ngephethini engawe? Misa umzuzu. Phefumula. Futhi uvumele ukubuza lo mbuzo, uma kungekho muntu ozohlulela, uma imali ingabi inkinga, uma kungekho muntu ongadumisi ngingakhetha ukuba ngubani? Mhlawumbe impendulo izokujabulisa. Mhlawumbe izokusabisa. Kodwa ngaphezu kwakho konke, izokukhulula. Ngoba uma uqala ukulandela umbono wakho ngokwakho nangeqiniso lakho, hayi ize ikusasa labanye, uqala ukuphila. Futhi ayikho impumelelo enkulu kunaleyo. Akuyona into uma uneminyaka engama-20, 40 noma 70. Akuwona umsindo. Akuyona into engaqondiwe. Awudingi ukushintsha izinto ezibazungezile. Udinga nje ukuyeka ukuzenzisa ukuthi awazi ukuthi ungubani. Ukuthandaza umuntu wonke akulona nje ukuphila okuhle, kuba kubangela ubuhlungu. Khetha namhlanje, phila iqiniso lakho. Ekuqaleni izwe lingase likuqonde, kodwa kancane kancane lizojwayela. Uzobona ukuthi ukwamukelwa okuhle kakhulu nguwe. Manje njengoba uqonda ukuthi umbono wakho siqu uyakwakha impilo yakho, ungase uzibuze, ngingakushintsha kanjani lokhu? Lo mbuzo unamandla kakhulu. Umuntu owazi ukuthi inkinga ayikho ezweni noma kwabanye, kodwa embonweni wakhe siqu, ngumuntu oqaphela lokhu. Impendulo yilokhu, shintsha umbono wakho siqu. Qala ngesinqumo. Isinqumo esiqinile, esingaguquki. Isinqumo sokuthi awusoze waphila njengomuntu ongaphansi kwalokho oqobo. Ukushintsha umbono wakho siqu akusona izenzakalo, kodwa inqubo. Inqubo efuna ukuphindaphinda, ukuqapha, nokwenza ngenhloso. Isinyathelo sokuqala ukushintsha indlela okukhuluma ngayo nawe. Ngoba wonke umbono uyagcinwa ngamazwi, amazwi ozwayo, awaphindaphindayo, abese eba yiqiniso.
Amazwi njengokuthi, angilona ihashi elihle lezimali, angikwazi ukunciphisa isisindo, ngiyithuluzi, nginokukhathazeka, angikufanelekeli lokhu. Amagama ngalunye ivitshi eliyakha umbono wakho siqu. Futhi okubi kakhulu, uyakholelwa kuwo, ngisho noma kungeyona iqiniso. Ngakho-ke, qala ukusebenzisa amazwi amasha. Amazwi amasha ungawaphinda-phinda ngokuzenzakalelayo, ngaphandle kwemizwa. Kodwa ukhulume nawo ngenhloso uzwelane nawo. Ngokwesibonelo, ngingumuntu ophumelelayo, nginempilo, ngiyakuqiniswa uthando, nginethemba. Akubalulekile uma kungakabi iqiniso. Yingakho kufanele uphinde. Ngokuhamba kwesikhathi ingqondo yakho iyokwamukela. Uma ingqondo ikwamukela, umzimba uyaphendula. Isimo siyasiguquka. Lokhu yikona engikwenzile lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuqala. Angizange ngikwazi lutho ngokuphatha, anginasitifiketi, anginalo isipiliyoni. Kodwa njalo ngangibukeka esibukweni ngithi, ngingumnikazi webhizinisi ophumelelayo. Ngiyenza imali kalula. Ngiyasiza abantu ngomsebenzi wami. Ngiphinda kuze kube yilapho ngikholelwa khona. Ngokwenyama ngikholelwa ngaphambi kokubona. Kusebenza kanjalo. Uyakholwa kuqala bese uyabona. Kodwa ukuphikisana akuyona into eyanele. Kufanele ubona. Bona ngokucacile ukuthi ufuna ukuba ngubani. Ukubona ngeso lengqondo kuyilwimi lengqondo engaphansi kwesazulu. Uma uvala amehlo, uzibone uphila impilo ofuna ukuyiphila, uhamba, ukhuluma, unquma njengalowo muntu, ubuchopho bakho buyakhiwa imixhumano emisha ye-neural. Lokhu kushintsha indlela obona ngayo, uziphatha ngayo, umoya wakho. Abantu abakuzungezile nabo bayakuqaphela. Izazi ze-neuroscience ezifana noTo Joy Dispenza noTo Andrew Newberg ziyakuqinisekisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi okwenzekayo nokucabanga ngamandla. Uma uzibuka nsuku zonke ngomzwelo, ukugxila, nokuphinda-phinda, ingqondo yakho izosebenza njengokungathi sesiyinto yangempela. Izwe liyophendula kulokho. Kodwa ngiyazi ukuthi ukuba nokuzinza akuyona into elula. Ngakho-ke udinga umkhuba, ubuhle bekhono, imikhuba yansuku zonke. Yenza umkhuba wasekuseni. Izinsimbi eziyisihlanu zokunxusa. Izinsimbi eziyisihlanu zokubona ngeso lengqondo. Izinsimbi eziyisihlanu zokubhala, ngingu okulandela ubukhulu bakho obusha. Yenza lokhu izinsuku ezingama-25. Okuncane kakhulu ukuqeda umkhuba omdala bese uqala omusha. Uma ungabaza futhi uzongabaza, khumbula, ukungabaza akuhlukumi. Isinqumo sakho siyakukhetha. Isinqumo sokuphila njengenguqulo yakho engcono kumele sibe namandla kunokwesaba ukwehluleka. Uma ucabanga ukuthi kungumfutho ophansi, ake ngikuxoxelele indaba yangempela. Ufundi, indoda evamile, uyise wezingane ezimbili, isisebenzi sikahulumeni, wayephila ngokwebotha, engenayo amandla, enezinkathazo ezincane. Wayenombono wokuthi ungumuntu ohlulekile. Kodwa wanquma ukunikela kulolu daba. Waqala ukuzibona ezuza imali engaphezulu, esebenza ngalokho akukhumbulayo, ethandwa yibo abantwana bakhe. Uma ngikuxoxela lokhu, ungabona ebusweni bakhe ukuthi wayesephila lokhu ngempela, ngisho noma ayengakabi nakho. Futhi uqagele. Ngaphansi konyaka wayekhulile, wayekhokhile izikweletu zakhe, wavula ibhizinisi elincane. Namuhla, ungibhalela, impilo engangiyifuna yaqala lapho ngishintsha umbono wami siqu. Ngakho-ke ngithi ngokuqiniseka, akunandaba nokuma kwakho kwanamuhla, umlando wakho, ukuwela kwakho, ukulinganiselwa kwakho. Ungashintsha konke. Kusukela lapho ushintsha umbono owunayo ngawe. Ngiyakunikela inselele, ezinsukwini ezizayo ezingama-25, vuka uphinde uthi kathathu ngezwi elikhulu, ngingumuntu engikhethile ukuba yiye. Nsuku zonke ngiyavumelana kakhulu nobuntu bami obuhle. Bese uvala amehlo imizuzu emibili uzibone uphila lokhu. Yenza lokhu ngaphandle kokwehluleka. Izinsuku ezingama-25. Ungalindi ube ukulungile. Qala ngisho noma unesaba. Ngisho noma ungabaza.
ngisho noma awukholwa ngokugcwele. Ngoba uma usebenza njengomuntu ofuna ukuba yiye lowo muntu uba ngumuntu wangempela. Futhi impilo yakho ngokuqinisekile iyashintsha. Wake wazenza umbuzo ukuthi kungani abanye abantu bahlala beqinile ngisho nakwizikhathi ezinzima, kanti abanye bawa ngenxa yezinkinga ezincane? Akuyona inhlanhla noma ikhono. Kuyisimo sengqondo, indlela ophendula ngayo ngaphakathi ngaphandle. Futhi lokhu kuhlanganisana nombono wakho siqu. Abaningi bacabanga ukuthi impilo kudingeka ibe ngcono ukuze bazizwe bephilile. Kodwa kunokuphambene, kudingeka bahlale bephilile ukuze impilo ibe ngcono. Lokhu kusho ukuthuthukisa isendlalelo somzwelo ozinzile, ongawaweli uma izimo zingalawuleki. Ngoba kagele, impilo izophulakala izikhathi eziningi. Awulawuli okwenzekayo, kodwa ngubani ongenawo ukulungiswa kokuqala okwenzekayo. Lokhu kuqala ngeqiniso elilula elingafundiswa muntu, awuwona imizwa yakho. Uzwa intukuthelo, usizi, ukwesaba, ukukhungatheka, kodwa lokhu akusho ukuthi ungumuntu omubi, ophansi, noma ongasebenzi kahle. Inkinga iwukuthi, ngombono ophansi, uzibona njengomuntu onemizwa ehamba-hamba. Futhi usebenza njengokungathi yiqiniso eliphilayo. Isibonelo, uma uzizwa ulahliwe ebuhlotsheni noma ungaqaphelwa emsebenzini, uzozwa izwi, angilona elingcono. Lokhu akuvelanga ekuqaleni. Kwethulwe ngokuhumusha into esekelwe embonweni wakho siqu. Umuntu onethemba elikhulu uzocabanga, lokhu kuwubufakazi bokuthi ubani lowo kunokuba ngingubani mina. Umuntu onombono oqondile uzocabanga, uyabona. Njalo kusendleleni. Anginalutho. Eminyakeni edlule, ngisho nalapho ibhizinisi lami lilihle, ngizizwe ngilahleka ngemva kokugxeka ekhulwini. Umuntu owayekhona wathi, lokhu kuyinkulumo engaphili. Ube nenhlanhla. Lokhu kwangithinta kakhulu. Ngabuya ehotela ngizizwa ngiyimqambela. Ngisho nalapho kunezibuyekezo eziningi ezinhle, imiphumela eqinisekisiwe, lokho kugxeka kwakuqhubeka kusekhona kimi, umuzwa wokunganeliseki. Kusebenza kanjalo. Izwe liyakulimaza kuphela lapho uzibeke khona. Cabanga ngemehluko wokungaziboni ngendlela efanayo. Cabanga ukuba yilowo muntu, esikhundleni sokuphendula ngokuthukuthela, uphefumula futhi ukhetha impendulo. Owazi ukuthi imizwa iyahamba, ukuthi akuyona iqiniso eliphilayo. Owazi ukuthi mkhulu kunanoma yimiphi imizwa yesikhashana. Lokhu kuyisimo sengqondo esiphelele. Futhi sivela embonweni omuhle siqu. Izifundo zaseyunivesithi yaseCambridge zibonisa ukuthi abantu abanethemba eliqinile, ukucabangela ukuthi bangobani, banesilinganiso esincane secortisol ezikhathini ezinzima, nokuqina okukhulu kwengqondo ngenxa yezinkinga. Ngamanye amazwi, bayasebenza, kanti abanye bayaphendula. Umehluko lokhu ushintsha konke. Ngakho-ke, uma ufuna ukushintsha impilo yakho, qaphela ukuthi uyaphendula kanjani. Uma othile ekuqalekile, ingabe ungena ekuzivikeleni noma uhlala uthule? Uma kukhona okungahambanga kahle, uyalahla noma ufuna izixazululo? Uma uthukuthele, uyaqhuma noma uphenya imvelaphi yalomzwa? Lezi zimpendulo ezincane zibonisa umbono owunayo ngawe. Futhi izindaba ezinhle ukuthi ungakwazi ukuhlela lokhu konke kabusha. Nasi umsebenzi olula, kodwa onamandla, ezinsukwini ezizayo eziyisikhombisa, njalo lapho uzwa umuzwa oqinile, yeka imizuzwana emihlanu. Phefumula ngokujulile. Zibuze, lo mzwa uvela ebuhlungwini obudala noma kungubani mina njengamanje? Bese ubhala impendulo. Akudingeki kube de. Qopha nje. Uma wenza lokhu, uqala ukususa amandla alenziwa ngokuzenzakalelayo kulomzwa bese uletha ukuqapha endabeni. Ukuqapha kuyiqalo lenkululeko. Awudingi ukuba yisigqila semizwa yakho. Awudingi ukubuyisela izilonda zakudala. Ungakhetha nsuku zonke ukuphendula ngendlela ehlukile. Uma uphendula njengenguqulo yakho enhle, leyo nguqulo ibe yiqiniso lakho elisha. Ngoba ekugcineni awushintshi impilo yakho ngokulwa nalokho ozizwayo. Ushintsha impilo yakho ngokuqaphela ukuthi mkhulu kunakho konke okukuzwayo. Le yiqiniso elikhulu.
elibohlangani kodwa elishintsha konke. Umbono wakho siqu uqokomisa imingcele yeqiniso lakho. Konke kuqala ngaphakathi. Ngaphambi kokushintsha into yangaphandle, kudingeka ushintshe umbono owunayo ngawe ngaphakathi. Ngoba yilowo mbono olawula izinqumo zakho, imizwa yakho, imikhuba yakho, futhi ekugcineni imiphumela yakho. Uma ufikile lapha, kungenxa yokuthi kukhona okuthile kuwe okusekulungele ukuqhubeka. Ngakho ungayeki manje. Qhubeka. Ividiyo elandelayo, isikrini lakho isinyathelo sakho esilandelayo. Kuyo uzoqhubeka ngezinyathelo eziningi endleleni yakho yobuchopho, ukuqonda namandla siqu. Sekuyisikhathi sokuba ngcono kunalokho ongoko manje. Ngiyabonga ngokungilandela futhi ngilindele kwividiyo elandelayo. Siyeke kanye.